Fanele sihlanu lishere ihora lesishagalolunye sibona ukuthi singazake indaba zehora lesishagalolunye bese sifoka lapha-ke kwingoma bafana be-Big Nuz bathi ngeke ngivume. Esikhona ke usikhandla senyama bathi maxoshwa imvene khona le kwelasembohle yes. Bathi ke ubaba kaBholotsha. Dokotela sikabuyele emsakazweni. uNkulunkulu emuhle sibingelele bonke abasilalele emsakazweni wakithi iMabhutaland FM sithi usuku oluhle kuwo wonke umuntu noma iviki liqala njalo hlezi sibakhumbuza ukuthi sengathi bangaphila kahle abantu bangakhohlwa izimpilo zabo. Naso namhlanje siphethe indaba enkulu sakhuluma ngokucupha kwamathuna ngeviki eliphelile saxoxa kwaba kuningi. Namhlanje sifuna sibheke indaba ethinta ukuhlola noma ukubhula noma bathi ubuye emhlahlweni ukuthi ke kuhle kangakanani noma kubi kangakanani ukwenza lezo zinto. Uzothi mina ngeke ngiye nokuhlola ngamana ngiyeke kumthandazo nokumprofit. Ngabe khona nomehlo phakathi komprofit nesangoma. Lapho ngifuna siqale khona bese sizothi khona lokuhlola ngabe kuhamba kanjani kuhle noma kubi yini futhi lapho umuntu uthola khona ukuthi kufanele ukuthi yabona nje manje kufanele ngiyohlola futhi nanokuthi ongakanani umuntu ofanele ayohlola. Zathi asana Ngoba sesibingelelile sibe singena odabeni. Ngokwaka 2+2 lokho engikhuluma ngakho mina ngenzela ukuthi nanoma ubani ongabeka umbono wakhe kule nkulumo yami azi ukuthi mina bengibeka ngombono wakithi ekhaya kwa 2+2. Okay, ake singenela umehluko komthandazi nesangoma. Ukhona uma ufuna ukulandelisisa kahle uyawuthola ukuthi ukhona njengoba bazi abanye ukuthi omunye ngathi hayi isangoma umuntu obhula ngamathambo, omunye athi hayi umthandazi umuntu osebenzisa isithunywa. Mina ngithi into eyodwa leyo, isintu sonke leyo nto iyafana. Yebo, kodwa masulandela wena ufuna ukukwehlusa njengoba nami bese ngithi nje ngikusikele lapho uyakhona ukubona ukuthi okay isangoma mhlawumbe kunemithi esingayithinti utho ukuthi umthandazi akayithinti imithi uthinta iwasho into enjalo. Kodwa mina ngiyithi into eyodwa ngani ngoba ngisho ukuhamba ugcinwe usumthola omunye umthandazi osebenzisa imithi, umthola omunye umthandazi osebenzisa amathambo, uphinde futhi kujike futhi ngale esangomeni kube khona izangoma ezisebenzisayo iziwasho. Ingakho ngithi mina ngokwaka 2+2 lento nje umuntu wesintu, umuntu ophiwe osebenza ngabantu into eyodwa leyo, kodwa kuhlukene ukuthi yena usebenzisa lumuphi umkhakha noma yena uyisangoma, ugedla, uyinyanga noma ngabe uyini, kodwa nje kuyinto eyodwa leyo, ukwelapha konke ngoba singabantu abalekelela abantu empilweni zabo. Okay, kuyenzeka yini ukuthi ngifike ngibe inyanga ngiphinde futhi ngibe isangoma? Ngicabanga ukuthi iqiniso lilonke nje kuyenzeka baba. Iqiniso lilonke kuyenzeka ngoba inkinga yabo umuntu osebenza abantu asilungise la usuke ephiwe yena akakwazi ukucontrola, kodwa laba bantu abakuye bamngenayo yibo laba bantu abakwazi ukuthi bashintshe ukuthi namhlanje bafuna ukuthi bese siyabagcinela thina bese senza lokho abakufunayo bese kuba yima uqala ukubona ukuthi okay sebeneme noma sebejabula thina silawulwa abantu abasingena asinayo yethu impilo thina. Okay, kuyenzeka ngifike laphana ngizesangomeni ngizobhula noma ngizohlola kusuke likhona neqiniso ukuthi uma ngabe ungihlolela wena njengesangoma bese uphinda futhi uyizinuka wena uthi hayi ungasizakala la ekhaya noma ufanele ungikhombe komunye umuntu. Indaba enkulu ke leyo. Kudala sasazi ukuthi uma umuntu ezohlola kuwe akukhona ukuthi wena omhlolayo usungamelapha. Okay, kahle kahle isinqumo sikuye lo muntu osuke ezohlola. Uma usumhlolile yena, uma yena ezizwa ukuthi njengoba ngihloliwe la ekhaya andikukhulunywa yona lento engiyifunayo, sekuyoba nzima ukuthi ngiphumele ngaphandle ngiyofuna usizo kumuntu ongayibonanga le ndaba. Okay, bese athi omunye no ngicela ukuthi usale usungisiza wena. Lokho kuphakathi kwakhe nani nalo muntu osuke efuna ukuhlolela. Qala ke babekubukela uphakamise noma amagama amathathu ukuthi okay kunodokotela ubani, kunodokotela ubani, kunodokotela ubani.
ngicela ungibhekele ungakwazi ukuyishaya le nkinga. Kwakusetshenzwa kanjalo uqala. Kodwa manje ngiye ngithi mina kuya ngokuthi wena nawe neclient lakho noma nalowo muntu osuke esenkingeni nikhuluma nigcinephi, nibekanaphi. Ubona kanjani yena, wena ubona kanjani? Okay, bese kuba nombuzo othi usungikhombile ukuthi hey awuhambe uye kubani yena ozokusiza. Ngithi ngiyafika lapha engasizakala. Esimene esifana leso ufanele phinde ngibuye ngithi lo muntu udokotela angilayelana akangisizanga. Noma ufanele ngiqhubeke phambili ngithi hayi kusho udokotela into ayingitshela naye ingasilona iqiniso. Ngithandela ubona ukuthi cha udokotela uqinisile mayesho lento. Uyabona baba? Iqiniso lika nje msakazi wami. Mina nje ngokuka 2+2 angikwazi mina ukuthi ngithi hamba kubani ukusiza. Angikwazi ukusho lokho. Okay. Ngoba izwe lanamhlanje asithembani. Okay. Singathembani. Yabona lo muntu uma uzokwazi ukumthumela lapha bese buya engasizakalanga ebuya kuwe. Kubhlungu. Ngoba wena umise lapha njengola ugalanta khona ukuthi showcase lento ayifuna uzeyithola lapha. What if ke lo muntu akasayitholi lapha? Shuthi wena usumphoxile lo muntu ufana nomuntu odayise ngaye. Okay. Umuntu akaqhutshwe idlozi lakhe. Umuntu akaqhutshwe isithunywa sakhe. Kube huye umuntu oyikhethela ukuthi ufuna ukuyosizwa kubani. Okay. Okusho ukuthi alikho iphutha uma ngabe umuntu efika kudokotela athi dokotela no inkinga yakho ithi kodwa umuntu ongakusiza nami ngakusiza la ekhaya kodwa umuntu ongakusiza umsukane ngezimo awuyekho yena. Alikho iphutha nalapho. Alikho iphutha nalapho kodwa iphutha liqala masekuthenini athi uyagadla ngezakhe zingamukeli. Ngoba induku ziyavumana ziphinde zingakuvumi. Okay. So uma ithi uyagadla bese zingasangeni vele izoqala inkinga lapho ngoba ngeke akwazi ukusizakala. Okay. Mhlambe ke impilo iqhubeke mhlambe ngiqala ngapha kumprofeti washenyito. Ngadli nathi hayi ngizuna umprofeti ngiye kudokotela naye ayishenyito. Ngiqala nini ukubona ukuthi kahle kahle umuntu oneqiniso phakathi kwalabantu ababili mhlawumbe azoyizinto ezingafani. Ngiqala nini ukubona ukuthi la labantu abalona noma kufanele ukuthi uma ngabe ngiyohlola ngiye nje kumuntu oyedwa ngithi hayi no sengiright sengenele noma kufanele ngidlule phambili uzothola isiqiniseko. Asivele singene nje straight endabeni yokuhlola. Ukuhlola into endala nathi esikhule ivele ikhona. Naso. Into ayisetshenziswa ngomkhulu ngokuthi uma kwakunezinto ezazizokwenziwa ekhaya kuyindlela ababeconfirma ngayo noma bebeqinisekisa ngayo ukuthi lento abafuna ukuyenza iyokwenzeka yini, izokwenzeka kahle yini, ngempela lelo hamba abafuna ukulithatha luyaphumelela yini noma luyafeyila. Into endala le yayivele ikhona ngisho komkhulu. Inkinga isalala nayo. Ukuhlola kusiyona inkinga, kodwa ukuhlola kufuna umuntu okhulile kanti ukuhlola kudinga umuntu owaziyo ukuthi ufunani ngempela. Ngoba ukuhlola kuhle kuphinde kube kubi. Ukuhlola kuhle kuphinde kube kubi. Ngoba kunabafowethu abaningi abangasekho emhlabeni. Kunemizi ebhubhile ibhujiswa yikho ukuhlola ukuthi kuphuma umuntu nanoma ubani ayohlola. Uma umhlolela umuntu lapha isiyajika yena uyothi inyanga noma ilasuka khona kuthiwa akagawula ubani akenza into embi kubani akabulala ubani. Ayikho into enjalo. Uyafika umuntu uthatha ucelemba beyohlola ubhubhisa umndeni. Cha, phela thina njengabelaphi bendabuko akukhona okwethu ukuthi thina siyasidalela ukuthi sizobhubhisa izwe kodwa thina sizokwakha isizwe. Manje ke ukuhlola njengoba ungizwa ngithi kunobubi nobubi kusuke kuwububi lobo ukuthi lo muntu uphume wathi uyofuna ukwazi. Uma esazile ke buka ke lento ayenzayo. Okay. Okusho ukuthi akangayi kumuntu oyedwa ukuze azothola isiqiniseko salento abamtshele yona. Mtshele uDr. 2+2 hayi. Ubona into zakho zingahlangani nje. Umzukwane ngizima kalale busuku bese igama lakho. Noma ngaya kubantu abawu 19 noma 19,000 kuyafana uma engakhulile ngokomqondo umsakazi. La siyafundisa. Lento yokuhlola ibhlungu ngoba isensitive omunye uvuka ane-anger. Okay. Anokucasuka okunzima kabi athi ngifuna ukwazi ukuthi ubani owenza ukuthi. Okay, ngithi mina kuwe wena ofuna ukuhlola, wena amathanda ukuhlola. Uma usuhlolile uzokwenzani? Okay. Right. Muhle umuntu othi mehlolile inquma azoyithatha. Okay. Ayinikezwe yilo muntu amhlolileyo ukuthi njengamanje phansi amageja. Phansi umoya. Njengamanje asibhekane awudle nansi intelezi. Uyangizwa? Ukuvika lesisimo esibonakala empilweni yakho singabhebhetheki noma sisinqande.
ukhulile ke lo muntu ngoba ubonisane nobani nomelaphi wendabuko. Okay. Kodwa ukhona umuntu okhuluma naye aphume esigodlweni athi uzwile. Uma ephuma la ayoshisa wonke umhlaba. Okay. Lento agcineni athi ubani athutshelwe inyanga. Okusho ukuthi ngifuna sibhekele dokotela. Isangoma sisebenza ngendlela ocabanga ngayo wena noma sikwazi ukubuka emehlweni sikufunda amehlo ukuthi hayi lo uma ngathi siba kanje noma into esikesisho sokuya kuphela ngekuyo ngqo ngoba kuyenzeka mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe uzofika kubuka emehlweni nje kubuka wale sokuthi ubanga nomfowethu yabo uqothi uma kuthi ayikho into esibana ukuthi hayi indaba esekhaya Khumbula msakazi wami. aha Uyabona kuna lento yokulapha into eyisiphiwo. inaso 2 ngaphandle kokuthi ngesiphiwo sinezinto ukuthi masihleli sesilindela umuntu ongenayo ethe ngene umuntu lento ikutshela ukuthi lo udinga 1 2 3 ubani wakubani uphila kanje into engamsiza ukuthi njengoba umbone la unenkinga 8 lalela ke baba leyo nto leyo isuke ushonke esina kanjani bese kuba khona ke omunye uthola ukuthi akwazi ukuhlola akusilona icala akwazi ukuhlola omunye uthola ukuthi uzosindwa nguwe uthola ukuthi umuntu uyohlola afike uthola ukuthi kuthi uyashaya umuntu uyafika umuntu uzohlola umuntu uye kuye ngesasasa uthola ukuthi akwazi ukuhlolela kodwa nje ukuhlola labo bantu baphiwe banezinto ezibatshelayo ngempilo yomuntu ngoba inhloso yabo noma into abayiphiwile ukuthi bazolungisa zona impilo zabantu so kufanele babone izinto ezicashile ezingale ekhungatha abantu ingakho bona bangabalekeleli bangabaphilisi ngoba uyakuphilisa ekuthenini wena busucabanga ukuthi lo yobhuti wakho athi cha awulo yobhuti wakho indaba isemsamo akuthi uyabona shuthi ke manje kufanele wena uyayithatha kuphi emsamo kodwa uma ungakhulanga wena uqhamuka nje ukuthi utshelwe enye inyanga ukuthi yaba ukuthi hayi ukuhlola baba kuhle kubi abantu abayiqaphele indaba yokuhlola abayiqaphele ngempela ngoba leyo yokuhlola yenza abantu bangaphumeleli yenza abantu baphumelele kodwa kuya ngokukhula komuntu kunabantu abaningi esebahlole baba bahlola bagcine benza imisebenzi ewu19,202 uyayibona abaphumeleli kunalokho bayahlupheka omunye umsakazi wami uzubona ukuthi yena kufanele ngabe le mali ayenze ngayo imisebenzi eginqa inkomo efaka ikhumba left and right imbuzi left and right uyabona lo muntu ukuthi ngabe soyenzile license uyambona lo muntu ukuthi ngabe sewakhila umuzi uyambona lo muntu ngabe ulobolile uyambona lo muntu ngisho ngabe sophumelele ulale endlini enkulu kodwa ubhizi uyahlaba uhlabela le ugcina izinto ahambe wayihlola lapha azilungi kanti into ebalulekile kubantu ngiyangisho ukuthi ukuhlola abangahloli abantu into ekhona akahlola umuntu azi ukuthi impilo yakhe ibheka kanjani kodwa qaphela kudaliwe kufeziwe kodwa akusizi konke kulomhlaba kudaliwe kufeziwe kodwa akusizi konke kukhona ozothi uyakwenza kanti akuhambela ndawo ingakho sithi khona kuhle kunokubi ukuhlola ngoba manje uma usuqalile wahlola uzogcina lezi zinto uthola ukuthi futhi ngale kokugcina awunawo ngisho amandla okugcina lezi zinto osuyihlambile wawuhlola wayithola awusakwazi ke manje ukuyilandelela suguliswa nayikho ke lokho futhi ukuthi wena uhamba uvumbulula izinto ongeke ukwazi ukuphetha suphethwe istress ke manje suphethwe ukugula ke manje wena nje ikhanda lakusela Peter ngoba ulwisana ukuthi angisazi ngizoyilungisa kanjani kanti nguwe osukile wena wathi ufuna ukwazi sewazile yini ngithi mina abantu kuqala abazibuze bona ukuthi yena yini umuntu ayifunayo empilweni qala ulungisa impilo yakho uma usuqala ukuthi okay senginamandla mina senginemali sengakwazi ukulandela kahle impilo yami noma umsamo wami ukuthi ume kanjani lapho kuyakwazi ke msakazi ukuthi sungaya ke enyangeni ngokuthi sowayilungisa impilo yakho uyasebenza uright uyaqualify uma kunento ofuna ukuyenziwa afford uyakwazi kuyenza sungaphuma kuyolandela umsamo wakho kahle ulungisa izinto zakho pheshe lapha nelapha ngoba mawusukuya lapha uno 300 wodokuhlola uno 1000 lokuhlola uyafika uyahlola lapha sobuya manje ugcwele wena ugcwele uhlula ngisho kweqa umgwaqo kwa 2+2 ushayiswa imoto uduma ikhanda lokuthi ngizoqala phi nokuthenga inkomo ezu16 ngihlabela ukhokho ngihlaba umkhulu bona labo khokho abangakwazanga ukuthi bayigcinele bona impilo yabo ngoba ngempela kuyilungela ukuthi lungisa indlela yakho usaphila iqonde ngqo ukuze wena singathi noma ngasekho siyasivimbela manje siyahlupheka abanye bafowethu baphumelela abanye imizi yacwebezela thina siphila ngendlala ukuhlola kudinga umuntu okhulile ukuhlola kuhle futhi kunokubi kodwa
kudinga wazi wena ukuthi empilweni yakho ufunani. Ungayohlola uzohluleka ukugcina izinto zakho. Liyafizwe abantu bafaka iphandle, abantu bazamula left and right ukushona ilanga. Ayikho into elungayo. Isizathu bona bagijimela ukuyohlola, bagijima ukusola. Omunye nje akasakwazi ukuphumelela ulokhu kade abathakathi. Akunamthakathi la, udinga counseling wena ngoba wena uzazi ukuthi ufunani. Kancane ubona umuntu okuthakatha umsakazi. Ibhlungu lento ngempela. Ngoba abantu banamandla okwenza izinto, kodwa abantu banesibaba ukugcwala ukuthi baloyiwe. Uloyiwe ngubani? Okay. Ngifuna sibhekele dokotela. Umuntu ugcina sejila ikhanda. Kunombuzo othi nakho ngiyafika ka Dr. 2+2. Hayi ufike into zika Dr. +2 ayifuna ukusho ukuthi hayi ayivumi. Into esikenza ukuthi singavumi ingenxa mhlawumbe ukuthi amandla engisuke nginawo mina kunodokotela noma mhlawumbe udokotela usikuyabona into ezinkulu ukuthi lo muntu mangumtshela lezi zinto lezi kuzokwakalisa sokwenzakalana ukuthi uyafika ukuthi hayi namhla ngisebenza namhlanje kodwa ngidibana abantu baphuma ngaphakathi basiza uma sokufuna nawo sakhona ukusebenza sokwenzakalini la okunje lapha ekhaya kusuke kwenziwa ukuthi mawuzosithola njengoba siphinde siphathe imithi emibi imithi emibi imithi yokuphakamisa imithi yokushaya imithi yokulwa siphathe induku ejulile kuneyinduku othola ukuthi mawuyithintile akusavumelekanga ukuthi ungasebenza umuntu uthola ukuthi kunendlela nathi njengabantu esihambayo njengokuthi sambele imingcwabo noma sambele izinto emndenini yakithi uthola ukuthi ngaleyo la ngakuvuma ukuthi sisebenze ngoba sibuye endaweni edinga ukuthi siqale sihlambuluke eqala nalokho futhi kuyakhoza inkinga akekho umelapho okulula ukuthi axoshe umuntu ngoba umuntu lethwa idlozi kuwe asikwazi ukubaxosha abantu kodwa siyabaxosha asikwazi ukubaxosha kodwa siyabaxosha kodwa ngenxa ukuthi yidlozi lakho umuntu asuka mlethe kuwe yena kufuna landela ama-instruction ukuthi noma ukuthi la ikhaya kusetshenzwa kanjani akwazi ukusizakala proper noma ngendlela ecacile. Right, ngifika ka Dr. +2 angangasizakala ngaya lapha kaphuza libuye nakhona wafika naye kwaba isimo esifanayo. Those ngizangihamba abantu abathathu. Esimene esifanayo sifanele ngenze njani? Singihamba abantu abathathu. Bonke mangifika abafuna ukungihlela abadala angisebenzi namhlanje. Ngidlule phambili nakhona ngifika ukuthi hayi angisebenzi. Yini amandla engisuke nginawo noma mhlambe ngithi ngifika kuwe seyifikile umbeke ukuthi hey lo muntu oza ngapha ungasho lutho kuye ngoba komoshakalizi makwamtshela imfihla izinto ezimlimaza. Ngiyabonga kakhulu. Hey izwe liyafa ngabantu. La bantu kunabantu abahlanyayo bangahlanyi. Uyangizwa ba? Kunabantu abazwayo kodwa bangezwa. Kunabantu abathi bayaqonda bengaqondi. Okay. Umhlaba ke lo. Manje ke thina ngoba sineziphiwo siyakwazi ukuyibona ayikho into ngayisiza lo muntu. Ngoba kwawa ebhathini kuzobonakala. Ayikho into ngayisiza lo muntu. Ngoba usuku usubalekela izinto eziningi ezizofaka igama lakho kabi. Akumele sibe namagama amabi emphakathini. Siphile emphakathini wenduna, sisemakhaya la, siphila esithenini, thina sakha isizwe, sikhipha umuntu otakwini, hayi ukuthi sifaka umuntu otakwini. Okay. Mhlawumbe sengasekuphetheleni. Ngiyakhumbula wayekhuluma indawo ukuthi umuntu ofanele ahlole umuntu osokhulile. Naso ke isimo selesodwa ekhaya akasekho umuntu omdala, mhlawumbe siyana ngaminyaka emile emithathu thina sikhona ekhaya. Sifuna ukulungisa indaba yasekhaya. Asikwazi ukuyohlola. Nkosi yami ufuna ubukelele iminyaka yakho bese ubheka komalume ubheka iside la kobaba okay uzokwazi ukuthola ukuthi ngathatha bani emndenini ngeke ungitshele ukuthi wena isadini la komalume awuzwani nabo bonke okay uphinde futhi esadini la kubuka baba awuzwani nabo bonke ingathi nenkinga isuke isikhona ke lapho wena ubaleke laphi ubani umuntu omthembayo emndenini okay okay mhlawumbe ngokweminyaka singathi mhlawumbe ukulinganisa nje umuntu ofanele abe loluchanga ayohlola mhlawumbe unabantu eminyaka emingaki masibheka nje ngokweminyaka izinto la eSouth Africa zithi asibe 18 kuya phezulu kodwa uma sesihlala kakhulu ekuthenini sikhuluma ngesintu mina ngifuna nje umuntu ongathi ulako 30 kuya phezulu okay ya umuntu onjalo usengakwazi ukunyenya athatha awumlalelisa ayobheka izinto zakhe mayefuna ukuyibheka ngoba manje nokubheka ngithi mina abantu akabuka ukuthi sikhona yini isidingo sokuthi ngiyobheka noma ngiyazazi ukuthi ngifuna umsebenzi uma ngifuna umsebenzi angihambe ngiyocela umuntu omsebenzi baba engayikohlola yangizwa angihambe ngiyothola umuntu omsebenzi umsebenzi uzongenza ukuthi ngibe nemali ukuba nemali kunginika amandla mina ukuthi noma ngabe sengiyaphuma nini kodwa ngiluthola usizo asivale dokotela bayede amabili okugcina nje ongabhekisa emphakathini ngendaba ethinta ubuhlola mhlawumbe ngabe isixwayiso noma ngabe isiyalo nje siqondile nqa ukuthi hey konje ukuhlola kuhle kubi
Zikhona izinto ziningi emhlabeni zidaliwe zifeziwe kodwa isizi zonke. Abantu abaqapheli babe nokubekezela, ayikho inkinga ixazululeki. Hlala phansi. Okunye ungaboniswa umuntu oseceleni, ukuhlola kubi baba. Hamba uye enyangeni uyofuna into oyifunayo uye phambili ngoba awukho umndeni ongathakathwa, awukho umndeni ongasola ukuthi unemfene. Shuthi ke wena uhamba ubulala bonke abantu uthi banemfene ezabo nawe uthenge yakho. Kulungile dokotela, bakuthola kanjani abakufunayo? 072 737 8514. Yeah. 072 737 8514. No, asithokoze dokotela. Asidibane ngomzana, umsombuluko ozayo. Sikhona sishaya indaba ehlukile kunaleyo namhlanje. Siyabonga. Asithokoze.